Bafowethu niyaphila. Siyanamukela kwi-podcast yethu yabo ibizwa iSteam Feeling. Vele i-channel yonke uma uyibheka nawe ku-YouTube iSteam Feeling. I-podcast nayo le esiqalile ukuthi sikwazi ukuthi yabo sifundise abantu yabo ngoba isidlula kakhulu ezintweni eziningi yabo, so sizoshare nje ulwazi. Sometimes vele kwezinye izinto sivela siwomahlaya, sivele futhi yabo ngeyitori yabo, especially nje mo scroll down kwi channel yethu. Siyabonga futhi nange-support. Qhubeka like and subscribe. Kanenze njalo bafuthu ukuze umsebenzi sizowuphusha yabo, nisikhuthaze kanjalo. Subscribe, ucomment noma ngabe yini futhi, noma ngabe uyazonda kulungile, uma ucommentile nje siyakubonga lokho. Ulike, ni share futhi bafuthu ku la ingakafiki khona yabona, ngoba nisikhonzileke vele, siyakubonga lokho. Mina ke igama lami uMzwandile yabo wakho wani. Awuqaleke mfethu la usichazela, angithi kusipana vele. Chazela nje indaba yakho ukuze ulokugaxele ngesimo lesiwagaxela kuso. Uqale nje chazela abantu. Kwami. Njobe isho mfuthu lapho behind the camera, ngagaxela ke mina yabo, ngangisebenza nje la emakhaya. I think lento yenzeka 3 years back, 2020. La sakhumbula nje into esengayikhipha ekhanda yabo. Ngagaxela, ngangisebenza khona la emakhaya ngakithi kwezinye zama shopping center yabo. Angeke ngikwazi ukulisha igama. Ngikwazi ukulisha igama. Ngangisebenza kwami lapha ne-hardware, ngangisebenza nje. Ngithandana nenye intombazane engayithola kusavaliwe yabo. Ngangisebenza lapha sabuye savala ngezinye zezimo ezenzeka yabo. I-COVID, COVID. Ngiyakhumbula nje lapho nje. Ngaba nebhizinisi anyana ke khona erenkeni yabo. Ngangishaya nje ama photocopy yabo. Ngishayela abantu ama CV yabo. Le ntombazane ke iqhamuke lokuzwe inyama shopping center yabo izodlula. Intombazane ngayishela ke lapha yabo. Ngathola yonke into enamba. Ntamba mowakhona ke mase ngishayisile nami yangiqoma ke intombazane yabo ngalolo suku yabo. Uyashesha fast. Yangiqoma intombazane. Zahamba ke insuku sayisavula ke lemsebenzi lo sasivale ku yabo, ngabuyela emsebenzini. Sahamba isikhathi futhi ngisebenza. Futhi ngicabanga ukuthi inyanga yaphela futhi izu2 yabo, sithandana le ntombazane yabo. Inokufika izongibona emsebenzini yabo. Inokufika nje izongibona emsebenzini intombazane. Sithandana kube right nje, yaziwa futhi nalapha emsebenzini abasebenzi nje ama colleague ami yabo. Ifika intombazane. Ngelinye ilanga ndoda kwakuyisonto, ngicabanga ukuthi ayi-attendile. Ngathi ayenze ukuthi bifundi. Bifundi. Ibifundi. Ngathi umatriculation yabo. Grade 12. Sure. Ayi-attendile ke le ntombazane yabo ngesonto. Ngathi ama-extra class. Kusho ukuthi yashesha yaphuma yabo esikoleni. Mayishesha ukuphuma kusho ukuthi yangifonela iserenkeni. Mina ngangekho ngise store room yabo. Ifoni ngangishile e-store. Yafoni mangifika 5 minutes call. Ngisheshe ngibuyele kuyona. Usayicubi. Ndoda, ngisheshe ngibuyele kuyona ndoda. Phela uyazi makufona imama ndoda, uyazi nawe ndoda uphuthume yabo. Isho ukuthi iserenkeni icawunge ekhaya, ibithi ifuna ungibona yabo. Ngasho ukuthi ungangena emsebenzini uzongibona yabo. Yangena intombazane. Saxoxa. Yakuveza ke intombazane ukuthi ingilangazeleleke. Yabo nje ingilangazelele intombazane. No, igqoke yona uniform yesikole. Yabo kodwa nje yabo ingane ndoda iphasi phezulu plus kwangekho ke busy emsebenzini yabo. Yayikwazi ukukhombisa lokho ukuthi ayingilangazelele. Vele ke thina abantu besilisa masikhuma iqiniso, umuntu wesilisa umethandana nomuntu wesifazane mhlambe sekuveza lokho ukuthi yabo uyakulangazelela yabo. Sibesana nazo ngoba phela nawe ufuna ukunika umuntu wesifazane wakhe yabo lento ayifunayo yabo. Ndoda I want to ngicabanga ndoda I want to. Hayi la ekhaya
sinazo izindlu zangasese yabo uyakwazi ukukhokha bekunuka ukhiye ndoda hey ndoda hayi futhi nangempela ndoda andosacabanga nje nokuthi awucela mhlawumbe uphuma ngaSpanini uthi hayi weqi ndoda mfethu khona la uyadlala wena ngoba uyazi futhi enye into futhi yangenza ukuthi hayi yabo ngisheshise nami lokho ingoba vele ihlala kude yabo ya and isikhathi singihlale ngibhizi so konke vele lokuyabo ukuthi ngeke ilithuba phela leli yabo angeke ngisaliyeke nokuthi leyo nto kumele siyibheke zamajita lento yokuba uyikhi nokujahile ngizokuveza ke lokho futhi ya ngizokuveza lokho futhi ekugcineni kwestory hey ndoda hayi nangempela ndoda yabo ngiyinika isikhiyi ihambe ngithi ngizoyilandela yabo ihamba yabo nangempela ke yabona athi silahlise yasesibhukhile nje i-toilet indawo yangasese ngixolisa indawo yangasese yabo hey kodwa kanti yakhe hey ndoda ayifikelela igama okay ndoda ngiyilandele ngentinkana hayi mangifike lapha hayi nangempela khulu ukuthi phakathi ndoda balukhiye ndoda kodwa ndoda yazi ngithe mangena lapha mfo kusho ukuthi kunento eyafika ke egazini lami lavele lami igazi mfo ibe phansi laba phansi igazi lami ngiyakwazi nokunokwenza ukuthi ayi vele sonke siyakwazi bafuthi lapho babukela ukuthi uma mhlawumbe usendaweni lakho igazi lakho libuye lishintsha bona ningahambisani vele kube kukhona okuzokwenzeka okungekho right yabo igazi lakho vele mali baphansi same story nalapha igazi lami ndoda laba phansi uyafuna ukubhala ndoda phela umuntu osilisa lapha nami akufuneki ngibuye ngathi manje yabo ngilengisandla yabo ndoda hayi nangempela mfethu kodwa ke manganichazela nje isituation eyenzeka lapha ngayithola ngime kanje intombazane mfowethu ayiyaba kimi yabo mana awuchazela etoilet uhleli phansi noma umile noma kwenzakala ngisamile phela ngithi qatshulwana nje ngimile yabo mana ngoba la ngisemsebenzini angithi uthi nani akubekho mhlawumbe nokufika phakathi izinto zangasese yabo ukuthi ndoda ngangithukile ngaleso sikhathi kwenzeka lokho kwangakabikho osaqhamukile yabo izigi nje siyizwa ngaphandle yabo ya kwakusathuna ngoba wangekho busy yabo emsebenzini ndoda phansi phezulu ndoda nami ngigcine sengiliforced igazi yabo gcine sengiliforced igazi ndoda phezu kwakhe yabo phezu kwakhe ke bafuthi angeke ngisachaza okuningi ngoba okunye mhlambe kuneyingane ezincane phezu kwakhe yabo ngithengise phezu kwakhe nje kwakhona umuntu onokhayo khona lapho yabo vele negazi lami vele alivumi kakhulu yabo ngavele nje mana ngavele ngabhonxula sicela ukuphazamisa futhi oncane la okay khona umuntu onokhayo la kanti mawulibhukhile yilo kunjani i-toilet lona akukho indicator ukuthi khona umuntu osasekhona ngaphakathi noma ayikho indicator kahle ngoba angithi manje i-stories public lezi abanye abathengayo mhlambe noma amakhasimende anokufika nje engasicelile lokhuzana yabo uyabo ngoba futhi ziningi lapha izindlu zokuya ngasese lapha so ungathola ukuthi omunye wayesiphethe isikhiye kodwa wayecheck ukuthi isiphi sisebenza kuliphi yabo as indicate yabo hayi ndoda nangempela ndoda ngithukeke ukuthi sekunomuntu manje yabola hayi sheshe sivele siyeke yabo hayi nangempela futhi yonke into right hayi mama no ngicela ukuthi mhlambe ubuye ngesimhlambe mangi off yabo into kanjalo yebo hayi siphume uye emsebenzini nayo ihamba yabo ihambe nayo so maqhubekayo futhi usuku hayi laqhubeka usuku ndoda igazi lami nje ngiyashwa
Okay, lapho sengiqedile igazi lakho still lisasephansi. Lisasephansi kodwa nje uyayibona ukuthi ingane right yabo. Si right ubabili yabo. Kodwa igazi lami nje. Nawe uyasho ukuthi sengishayile phela. Yabo nje nawe khona lokho ukuthi ijongo namhlanje lisula umlomo wena namhlanje. Yabo. Hayi. Ndoda nangempela mfethu. Hayi, kusengakusasa ndoda. Kusengakusasa ngize emsebenzini. Hayi usuku nje olunormal. Kodwa nje igazi lami lo lithenje. Ngiphansi. Msombuluko ngelusuku lolo. Lento eyenzeke ngesonto. Msombuluko. Bizwa kanje slow down. Slow down. Yeah. Slow down. Hayi ndoda. Makuhamba usuku elanyana nje ngo12 1 kanje. Kube khona imoto emsebenzini. Le moto le mangithi ngicheck hayi man. Yama social worker. Yama social worker. Yeah. Nalapha eLokuzaneni la ngisebenzela khona. Yeah. Khona umfo ofika wangena nje. Waqalaza nje. Waqalaza. Ngamnaka futhi ngoba mina ngumuntu onakayo isikhathi esiningi yabo. Mina ngumuntu onakayo nje makukhona umuntu ozosondela ngakimi, umuntu nje onakayo kakhulu. Yamuzwa futhi nomuntu uthi hayi. Khona kufunayo kodwa akasho yabo. Hayi ngimbone lo mlisa lo mayingena. Sihlangane ngamehlo. Yabo. Ayi abuya aphume. Engabuzi mayephuma hayi ngimlandele. Ngizise store room ngimqalaza angene emontweni. Mana lapho akusekho ukuthi manje kwenzakalani ndoda angazi mfowethu ngoba into ongayilindele le into ongayiplana ngithi into lento abazokuninda ngayo into ongayilindele into futhi ongayazi ngoba yonke into ihambe kahle ngithi so nje igazi lami liphansi kodwa sekuconnecta nalo muntu hayi lihamba usuku ndoda ushaya u3 lo ntambama u3 yabo makushaya u3 ushaya nje u3 mina ngihleli phansi ngale kwama account ngihleli kanje yabo omunye wamakholigi ami ngizwe nje sesho mangena abantu uthi khowani kunabantu abakufunayo la uma ngisukuma abakazidlodla umpolice ijampire into ijampire manje kuyahlangana ukuthi abazele noma akuhlangani noma befika abakazidlodlo mina ngikhumbula ngisemsebenzini angaze ngigcekeze angaze ngenze lutho yabo and akufika ukuthi ilento eyenzeka izolo ngoba phela kanje nje ku right konke yabo axathananga yikho into eyenzekile izolo yabo ayi mabefika nje bazidlodla wena umzwandile khona nithi ayebe mina bathi indoda usuboshiwe hawo mangiphuma bathi uyamazi lo mntwana mangithi hawo yilo muntu wayizolo akasakhali umngane wakho usembambe kanje bayakhala bobabili kodwa ngivele ngithi hawu mana futhi ngiyaxolisa uhlale indaba kodwa yisifunda abafowethu okumele beqashe isifundo lesi okumele izimo lezi ezokumangazayo futhi abomodlu lezi mele nje izimo ezokumangaza siyafika nje ngoba kodwa nje mfethu lento cha yabo ngiyakutshena mfo mangithi hayibo lokhu uzanga ngimbize ngegama nje akangibheki nokungibheka akasakhali ntona asakhala kwathiwa ndoda ngene evenini mana ekuthatheni kwakho bekufaka khona evenini bekuthathe kukhona yini ukuthi indaba ubekuthatha noma nje uyayibuza ukuthi wayekhala mfowami mina ngicabanga ukuthi ngazalwa nakho ukuthi mangidlula entweni enzima engishaqayo angibi nazo phelelwa manje ngiphelelwa yizwi mina noma ngabe ikhona into engayisho engangikhipha kulolo tyawo ngivele ngifocus kulesimo lesi engidlula kuso usubhekene naso sengibhekene naso ngavele nje angangabi naso into engayisho nje ukucela ukuthi bengifonise ngifonele uma yabo amaphoyisa ngimbikele ukuthi hayi ngathi basangithathile ngiyangapha Lokuzaneni police station ungafika nje khona yabo bengiphathele ijacket
ngoba ngiyasazi isimo lela ngiyakhona ukuthi sinjani yabo. Hayi ndoda, from lapho mfethu angizange ibe nazo imfethu. Mangifika esitokisini samaphoyisa epolice station, ngihlale ke lawo ma-hours asele ngoba ngithi bavamile ukumuva iboshwa sebeyibophile endaweni ngesikhathi esithile yabo. Vele lapha ngangingedwa, asikho esinye kule ndawo yonke, asikho esinye mhlawumbe isiboshwa basithola ngalelo langa. Vele aganga yabo. Yeah, kwakuyimi ngedwa nje. Hayi, angithatha amaphoyisa ndoda ngiye esitokisini esincanyana, kodwa ngithi esigcina nje kulindela nje iboshwa yabo, kodwa kunejele kuleyo police station enkulu. Hayi, ngifike lapha isikhathi se-COVID ndoda, abakithi abakhona ukuzongibona amaphoyisa mfowethu akuthitha njengesiboshwa. Yenye into ke leyo mfowethu abantu kumele beyazi. Amaphoyisa mfowethu once akubamba avela akuthathe njengomuntu ogangile. Futhi nje mfowethu awakuncengi nje. Ngakuthudo nje amaciko. Kodwa ngibuye ngi-understand ngoba ezinye iboshwa vele ziwo. Yabo. Zinawo lo mqondo ukufuna ukutwist, uthola umuntu ugangile aqamba amanga yabo. Ngaba ngithi umqondo ophethe amaphoyisa ukuthi hayi isiboshwa abasakhulumi naso. Ulungile ngoba yabo ulungile ke ndoda. Manje ngizama nje ukufona, angikhona ukuxhumana nabakithi ngaphandle yabo. Angikhona ukuxhumana nabo, ngiyafisa ukuxhumana nabo ngoba ngicontrol isimo ukuthi hayibo akuyokhulunywa nale ngane le. Iyalazi iqiniso lengane. Iyazi ukuthi ngimsulu yabo. Ngicabanga ukuthi indoda kwahamba isikhathi ngaze ngayithola i-access yefoni yabo. Asangifonisa amaphoyisa ngoba uvumelekile ukufona kodwa unike isikhathi yabo. Ngafona ngani ifoni ngqo khona ifoni yakhona lapha yabo, ikhona ifoni amahala noma nje kune time yakhona yeboshwa vele ziyafoniswa yabo. Ngifoneke ndoda ngisho bengitshele ukuthi hayibo isimo siyabhedana ngaphandle ndoda, omkhulu babuya khona le yabo, bathi impela ayikhona isimo siyabheda, abafuna ukuzwa mshini. Ngicabanga ukuthi vele kwase kungene nabazali. Enye into bafuthu yabo, mase ngena abazali igame nje ingane basuke sebeyibeke ngemuva, usufesa nabazali. Ingane futhi nayo ngicabanga ukuthi isuke sinovalo singesenaso ngoba sekwese kuma umzali lapho. Okunye mhlambe ongakucabanga ukuthi mhlambe lo government angakwenza mfowethu ngokuthi ngathi abanga ukuthi ngiyaxolisa ukusho lokho, kodwa government wethu kakhulu indlela engibona ngayo mina ama-powers wabeka kakhulu kubantu besifazane yabo, ngokuthi even noma kuthiwa mhlawumbe uyafika njengamanje kuwe ekufika khona ethi mhlawumbe wenza into wrong njengamhlawumbe awusani kwathuba ayiziwe into yakho yabo. Ngicabanga ukuthi mfowami, ngicabanga ukuthi nje ugovernment yabo asicabangele nathi ngoba ngicabanga ukuthi izwe nje lonakala nje ingoba kunokungalingani. Kulungile abantu besifazane kufanele sibavikele, vele kufanele sibavikele yabo, kodwa kunala sitholakala khona mfowethu sesigacela ukuthi asenze lutho. Investigation iphuwa, abafuna ukufunda ama-side yabo omabili story yabo, abafuna ukucheck. So izinto ezikanjalo ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezidala ukuthi kube nabantu nje abaphuma emajelo labanonya nje abambe belimaza abantu yabo. Ingoba umuntu uyadlula esigamekweni. Uyabona nje mfowethu, ukuhlala ejele ungenze lutho, uhlale nje 30 years. Uhlala 30 years ungenze lutho ejele. Uphuma mfowethu ufuna ukuba neclosure. Iclosure yabo mina ngizonitshela abafowethu, iclosure ayikho iclosure ezwakala kamnandi kumuntu njengokubona omunye umuntu ephuma umphefumulo. Umanasi ngisho umfundisi mfowethu ake kuthiwa nje mhlambe bone ingane yakhe, ayikho iclosure ofuna umfundisi ukuthi isitha sakhe siphuma umphefumulo. Yingakho ubona izwe nje kubulawana kanje, uthola ukuthi abanye mhlambe athola ama-closure ngoba wadlela isikhathi mhlambe walimala kakhulu, wadlula ezimeni. So ngiyayifisa nje ukuthi ugovernment abalance yabo, kube nokuchule nje ababusebenzisayo nje ukuthi bekwazi ukuthi beshaye finally yabo yamacala nje. So mfowami nje ejele ngicabanga yabo nje ukufika kwami lapha
ngiyakhumbula futhi ngahlala 5 days ngingadli 5 days ngingadli ngaze ngatshelwa yiboshwa mina futhi ukuthi ngizoshona fune ngidle 5 days ngingadli ngingalala yeah kwakufika ukuthi nje uqhuba ubuthongo ngiphuphe ngisekhaya ngiphapha yabo ndoda bayedeta azikuxhabazi noma kuthiwa iziyakhala yabo mfami angifuni uqamba manga bafowethu ngizokuveza lokho bese kokwesibili ngiboshwa yabo ngake ngaboshwa eGoli eSun City ama wrongful arrest omabili la ngiwathatha ngoba yokuqala ngakwazi ukuthi ngizama ukusuka istate namanje icala lelo ngisalihamba ngizama ukusuka istate liyadonsa icala lokusuka istate ngoba istate phela sisuke sizokhokha so bayasidonsisa sokufanda bayayidonsisa leyo nto le yabo ukuze nabo bethola ukuthi noma bekukhokhele bekwazi ukufinalize yonke into yabo mfowethu angazi mina kunento nje yabo nje mangidlula esimeni uvala ngibi nalo mina noma ngathiwa mhlawumbe yabo nje angazi mfowethu kudaliwe kumina noma ngidlula esimeni nje sinzima kakhulu uvalo liyangiphelela uvalo mfo like liyaphela nje ngisho even ngisho eSun City mfowethu ngaphuma mfowethu ngingazange kube khona umuntu othi yabo uba wena ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ngoba ngiyizwe yabo ejele ukuthi ezinye zezinto ezikuqhatha mhlambe yabo nabantu aba wrong yabo ukuthi mhlambe mawuyibandakanya nawe kulezi zinto zezidakamizwa yabo uthi awunazo manje mina ngoba ngangumuntu oclean yabo so ngangingangeneki nami yabo manje abanye ababona ngexhashazo noma babe khona laba yabo bakhona vele abaphaphayo yabo umuntu so akhulume nento angayazi yabo afune ukuphakama nje kungenasidingo yabo bese kuba khona kungaphe kwakhe yabo konke lokho ngangikubona nje yabo kodwa nje mina ngangiyithulele nje ngibhekane nento yami ikhanda lami futhi lalingekho ukubona noma ngangibuka nje kwafana ukuthi ngibuka nje yabo ithuli uxhashazo kanjani lapha phela ngeze ukuthi abafowethu nabo noma becabanga ukuthatha ezinye inqumo mhlambe njenga ukuxhashaza nje ukuthi mawufika lapha na vele uzofika nje mhlambe istrategy sabo kakhulu esokuthi mhlambe ngiqale nje nikhulumisane ngokubhema yabo ngokubhema nje yabo obvious nawe ngibonile nje ngabona omunye yabo obvious naye mayeselula isandla yabo esethatha ugwayi usuke segaxele lapho usuke segaxele lapho usuke segaxele lapho ngoba nawo bazomfuna yabo ugwayi naye akafone yabo bemlethela izinto yabo noma ngakenziwa nje lokunye yabo esinokukuzo ukubucayi kodwa nje lamajele amancane vele uzoqhashazelwa kulelo zinga lelo ukuthi sekufuneka ufone manje yabo ufuna ufone bekulethela izinto yabo yabo bethatha ukudla kwakho yabo yabaqolode into ekanje kodwa nje mina leya 5 days babe ukudla kwami ngangibaninga ngoba babekucela vele bethi yabo ngoba kwakungavumi babengakuthathi ngenkani babengakuthathi ngenkani asifihle nje hayi ukuthi babengakuthathi ngenkani ngoba ngitshela ukuthi ngangingangeniki yabo so umuntu wayefika nje nomoya phansi indoda mele udle kodwa yabo uzwela inhlanhla uzwela yiziboshwa ndoda so ngamuva ke ngayejele elikhulu after nje ukutest iCovid yabo sama result abuya samuva neboshwa yabo mangifika ke le jele ngathi ngingena nje mfowethu enye into eyangenza ukuthi ngidedele igazi ngangena nje ngisekuwo lomqondo ukuthi madude kwenzakalani uditekile mangididekile ngena nje kunelinye ibandla elifikayo nalo lifikela la kufikelwa khona iboshwa yabo malifikela ibandla elibili amathi impela ngangami yabo ibandla impela engangami ngizwa litshela omunye umlisa yabo ukuthi hayi bona sebeniko 15 umuntu eyedwa Zifethe stress noma relaxing. Zirelax